uphile, uphushe, uphumelele kama kuphasta utshaleni uflika. Kubalulekile ufanele ukuthi qikelela ukuthi inamba uyisesa ngoba ungumlandeli wechannel. Lokho kusho ukuthi uyayazi imigudu efanele uyilandele. Ufona kusuka ngo-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama kuphela. Awungu-WhatsApp, awungifonele ngo-WhatsApp, awungithumelela ama-SMS. Uma ufona uyozethula wena igama, uqede uhlala odabeni laloko osuke ukufonela. Awungibuzi igama mina. Fona ngoMsombuluko ugcine Friday. Ngesonto ngisesontweni. uLuthando Masoka 3669. Uthi sawubona pastor, bengicela ukubuza kuchazani uphupha umula ekubeni sewamula vele. Nginenkinga yokuphupha kanjalo. Baningi abantu abaye baphuphe bemuliswa. Omunye uphupha emula akasemula, omunye uphupha emula kanti vele sewemula. Nake singakusho. Number 1, kokuqondile. Uma uphupha wemula kungaba uphawu oluhle. Uma uphupha wemuliswa olusho ukuthi kungenzeka kukhona umzuzu wempilo enhle futhi emnandi nempumelelo nje esayo. Two, ngokujwayelekile uma uphupha wemula kuwuphawu oluhle uma uphupha wemuliswa. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka izidala zifuna wemule futhi kumele wemuliswe kungekudala. Lokhu kuvamile ukuthi kwenzeke uma ukuthi umuntu akasemule. 3, kuyenzeka uma uphupha umemulo kuba uphawu oluhle uma wemuliswa. Olusho ukuthi kungenzeka uma ukuthi sewenzelwa umemulo awuzange wemukeleke ezidalweni. Ngenxa yokuthi kukhona okungahanjiswanga ngendlela efanele futhi kumele uphinde wenziwe lo memulo. Okay, 4, kwesinye isikhathi uma uphupha umemulo uphawu oluhle uma wemuliswa. Lungasho lungenzeka uma ukuthi wenzelwa umemulo uniwele ongalazi ngoba lenda kudinga wemuliswe noma kudinga ke lemuliswe lelo wele ongenzeka wena wazi ukuthi unalo. Yabona. 5, futhi uma uphupha umemulo kuwuphawu oluhle uma wemuliswa. Lungabili usho ukuthi kungenzeka awumukeliswa awuzange umiselwe ijazi lemfundo ephakeme libikwe emsamo ukuthi wena sowafunda wagogoda futhi waphothula, ikakhulukazi uma ukuthi wena wabikwa ngesikhathi uphuma e-university ephakeme noma wabikwa wacelela ukuthi phela wena uye emfundweni manje noma emazingeni aphakeme. Okay, asivale kanje. 6, ngokwesintu uma uphupha umula kungaba uphawu oluhle uma wemuliswa. Okungasho ukuthi kungenzeka kunomcimbi nosiko olukhalelekayo okumele ke ulenzelwe. Shilo kunomcinjana okhalelekayo osiko kumele lenziwe. Siyabonga. Uma ngigejile ngiyazikhanza kwethu I retire. Stay blessed.
siweni phansi lamadolo sikuleka uyu baba siweni phansi lamadolo sikuleka uyu Jesu